Awu sengiphinde ngabuya ngisangenanga ngigalelekile ekhaya ngithi nje lapha ekhaya sawubona ngithi lapha endlini sawubona ngithi lapha ejele ngithi lapha esibhedlela sawubona wherever nje la ulele khona o lapha emotweni o lapho nje la uhleli khona nalapho phansi kwesihlahla nalapha emotweni bakithi nje ukuhleli nje hawu bakithi mfowethu ngokuthenga nje idatha yakho ngithi sawubona bese ngithi-ke ngamafuphi nje ngifuna ukubonga nje kakhulu ukuthi na unyaka uyaphela namhlanje silo sisonke sindawonye ngifisa ukudlulisa lokuthi ngiyacela especially la eNewcastle asuthatheni lo mndeni wakadlamini kunenye-ke icampaign nje esengiyenzile ekhuluma ngokuba umndeni sazaneni ezamalunga omndeni kadokotela uDlamini bakithi anti sengigcine sengisho njalo ngiyafisa kakhulu nje ukuthi cha hayi anuhlabe nolawule kaningi nje la eNewcastle ngisaqala siqaleni siyiphiliseni la eNewcastle ngoba lento yokuduma le ngaphandle njenge generator angiyithandi mina into eduma le ngaphandle generator kakhulu eyayidume phandle engiyayi ngiyazi kodwa ke nje mina ngithanda ukuthi siqale sivuthise la ekhaya bese mangixwayisa ngiyanithanda babukeli ngiyanithanda balandeli ngiyanithanda kakhulu ngifisa ukunithulela nje amanzi njengoba baningi abantu bethi Dlamini phela sicela amanzi Dlamini sicela amanzi kade ule ukhuluma ngalamanzi akho hayi phela asephumile angithi angifuni ukwenza into ngidatazela angifuni ukwenza into ecishe ifane naleyo nto ngifuna ukuthi into engiyikhiphayo nento engiyenzayo kube yinto ngempela ezokwenza lento ephumela i7334 ithunywe yona noma bekuthiwa ukuphi awuyi-ordele nje uyi-ordele nje ufonele le number le 0732193464 uyi-ordele nje amanzi baze babuza abantu ukuthi unga-order amanzi lekudeni kangaka ungenwe yini wena ordele nje amanzi ordele nje amanzi nawo azofika kuwe azofika futhi athi mayifika kuwe noma ungakuwathathe nje uwafake nje efrijini umkhubo ozokwenzeka lapha efrijini into nje ezokwenzeka lapha efrijini hayi ngiyayisaba phela ngiyayisaba kodwa ngoba ifriji izobe inawe imonitor wena futhi oyosho ukuthi hayibo kanti lamanzi lawa nani bakithi hayi angani phela azobe ebuya la manzi kuzokwenzeka lento le efiswa uwe bese ngithi babukeli nabalandeli amandla omgodi bakithi alo enze kahle kakhulu ngiyafisa ngiyacela nanoma ngabe ubani bakithi akakawatholi ekhaya awubuwaphathe nje bakithi hawu uNkulunkulu onamandla hawu umthetheleli hawu Jehova Nkosi yamakhosi bakithi nanoma ngabe ubani awukuyiphathela umuzi nomuzi njengoba ngilongishilo namanje futhi ngisasho awuyiphathele nje amandla omgodi ayi anolaka kululaka lapha uNkulunkulu wami kungathi kunjoba ebusuku mangiwagubha lapha phandle hayi kudila kumthangana awuyiphathele nje amandla omgodi please ngiyacela nanoma ngabe awuyiphathele nje ngo-90 rand kwenzeke ezinkulu ezibukwayo awuyiphathele nje awuyiphathele ngiyacela ukuthi nanoma ngabe ubani bakithi ekhaya akake nje ayiphathele bese ke ngithi babukeli nabalandeli baleli page bakaMngcwabo bakadokotela phela udokotela uMngcwabo Hlehlile akuzibusiso ngale senginemfumba nje yeyingubo ungaze ufunga ukuthi emaye nami sengilabantu abaqoja abalokhuza lapha eneyitradini ama-5 rand laba bama-10 rand ngathi sekunjalo hayi kuyanyamfuka ngale akuma-tracksuit akumpahla ngale ngiphiwe nabanye-ke abafowethu nangu nje omunye uqeda ukungipha manje i-CD bathi uvuyani sukude mfowethu ngibonge kakhulu uNkulunkulu akubusise ngisawulalela nje manje nezindlu zami zonke manje inkinga koyenzile sukude iyodwa bhuti unginikezela abalodwa angcono ukuthiwa amabili noma ngabe mathathu ngizokwazi phela ukuthi nala nabafowethu laba bathole lapho nami lena ngithole lami nala endlini futhi kutholakala elala endlini manje unginikezela lodwa isikweletu kwesukude ngingakaqedi babukeli lapha emakhaya kunento ke eyayihluphe abantu besifazane
ngiyayizonda-ke indoda-ke mina engabathanda amine behlukumezana besifazane angiyiphiwe nje futhi angiyithandi ngoba umuntu wesifazane kufuna njalo sihlale simcabangela njalo futhi simenzele ufefa kunalento-ke eyayifike kubo bonke abantu besifazane yanyanga zonke uthothi-ke umuntu wesifazane uma ngabe ezoficwa yileso sikhathi uthothi usala nobuhlungu obungapheki kokwenza mabe ngizofika lezo nsuku lezo uthothi uphazamiseka ngale ndlela ethi naye uzangafuni uze ugcina nje engasafuni lutho esenanolaka nje olungenasidingo awukufike la uvimbe uthi nje ucela uvimba ubuhlungu mantende uthi nje ucela ukuvimba ubuhlungu lobo angithi ngivimba izinsuku lezi zingafiki kodwa ngifuna ukubamba nje lobuhlungu lobu ukuthi abuthi mangabe nje kufika le isikhathi leso ngendlela yakhona phela kungabe ibhlungu hayibo hayi wewe nabhlungu ufunani lapho akungabe ibhlungu zingenele nje kahle sisiwami noma mama wami noma bani zingenele nje kahle kuleso sikhathi ungangeni ungasafuni lutho ungangeni usugenqe amaphilisi abamaningi usuthe no khona into zami kuyistop fika nje la uthi ufuna ukuvimba lobo buhlungu lobo noma ngabe kuthiwa mhlawumbe ungena amacozicozi mhlawumbe ungena kanye mhlawumbe ungena kabili kugamuke uphinde uqhubeke uphinde uyabona uthothi nje akuqondakala mina ngifuna ukuthi ungene nje kahle ezinormal thathe lezo nsuku zakho lezoyithathayo esumama phela umuntu wesifazane thathe nje lezo nsuku zakho ziphelele mase iphelile futhi usale uyiphilele ufike nje la ekhaya ufike uphathe u70 rand sengizoyisho manje le yalama price ufike nje uphethe u70 rand lo siso ngale lo oka logistic ngeke lenze iphutha ufike nje umtshete ngiba nobuhlungu obuyinkinga makusondela lezi insuku u70 rand ngifunga umayelele emathuneni kuyoma nsini bese ke ngithi ngokubuka phela khona lapha phansi ubhodla umlilo bakithi ubhodla umlilo akathimula uyebula uthimuleke inkunzi noma inkahlankahla yiproduct itheke mama ngabe sengiyikhipha ngiphumela nayo ngaphandle ngathi ngizoyinikeza igama uvitamin C ke lo obizwa namhlanje njengoba kuthiwa nje umuntu nomuntu akakaphathe uvitamin C umuntu nomuntu akakaphathe uvitamin C nawe ungayiphathela ukhona nje njoba nje siubona nanku uzawuthola la ekhaya ukhona ekutheni usilekelele phela njoba sazi ukuthi lezi ndawo lezi uCovid lo uqala khona ufike nje nawe lapha mawufika la ekhaya ube nawo uvela uyithinte ngawo na wenza kahle yabona la uyalungisa nje la yabona uyalungisa nje kulezi ndawo lezi ngoba phela lezi kufanele siyilungise sihlale ngokuyilungisa ngoba umkhuba phela bathi uqala la kumele sihlaleni la njalo sithinta silungisa fika ke la usiphesihle lo okuyi-logistic uzokulekelela ufuna umtsheti nje cha ngisacela i-vitamin C isyrup uza kunikeza nansi ikhona nansi ikhona ufike nje umphathele iphepha elilodwa elibovu 50 rand elilodwa nje elibovu ngo-50 rand kaningi ke la bengenzela laba futhi laba bawobaba ngoba yeyi bakithi siyakwesaba ukugula bese ngiphinda lapha na futhi kosisi noma nakumuntu nje wesilisa naye ungayitholela naye i-face lotion uvitamin C mangabe nje uzolala uyithinte nje ngawo ngizama ukwenzani ukuthi ngenxenxe phela lamasotsha lawo wonke angithi siyazi ukuthi sesigomile sonke siyazi futhi ukuthi iningi lethu sesivaccinate njengoba sesivaccinate-leke manje sesiyalekelela phela nawo lo yamjova ukuthi cha awume ngomumo ukuthi kuzothi kuyaqhamuka nje lokhu kwemkhove u19
kuthothwe naso uphethe ezikaMngcwabo uyahlehla ucancathe kufike nje ucancathe ukhweshe kokubhubha ngathi ngiyakubona sekukhwesha lokho umkhovu u19 kubhekele la kuvela khona ngisho ukuthi kuvelaphi zithole especially kini manibosisi uzonje na ulala uyibambe nje kahle bese uyayilalela futhi ngicela bakuphe nangu vitamin C iface lotion bese umnikeza 50 rand iphepha nje lilodwa lika 50 rand kuzokwenzeka lokho osuku ufisa bafowethu bogogo bomkhulu kaningi nje labe sebekhulile sesithe ukukhula nabo esesithathe nabo 40 years sabheka laba nje kade sithatha nabo 40 years mawusuwazi ukuthi 40 years usuphethe awukufike la ekhaya phela uyitholele nje nawo vukani masotsha nonke emzimbeni uyabona pham wonke amasotsha wonke emzimbeni ukuthi awavuke phela lekeleleke akwengisho lento la esidlangalalini ngingayisami noma bethiwa udla hlobo luni lwephilisi nanoma udla hlobo luni lwephilisi bafuthe singakubalekeli lokho ngaba we-TB ngaba wesifo lesi esinola ebesinolaka lesi sesiphelelwa amandla manje bathi HIV noma ngabe yiluphi mani uhlobo lephilisi haya bani philisi lekelela phela amasotsha la kumethi njalo ahlale eme ngomumo fika nje uyitholele nansi impushana la ekhaya uyifaka nje emanzini ekseni bese uyithi galakaqa uyifaka emanzini ntambama uyithi galakaqa abanye ke banelisa nje mayithatha ekseni ivukani masotsha nonke emzimbeni ukwavusa ukwancenga uthi ivukani masotsha vukani akulalwa ngabe lento ukuthola umuntu usehamba nje usegojelwe iqolo usehamba ukuthanda kwakhe kanti hayi labafuthu laba bagada umzimba wakhe sebeyakhondema hayi mokwathinta la bavuka bame ngenyawo ufike nje la ungiphathela u120 rand bawuvuka bame ngenyawo nokadelele nekade selele lizotshelela into vuka naku siyavuswa la kuthiwa asivuke isigadi hayi vuka sikhulume vuka nje ngikade na umzimba la emzimbeni kungehli umonakala ngisho ukuthi ke ngalawo magama lawo noma ngaloko kusho kwami kini nonke yiloko nje engikufisayo naloko engikuthanda akunitholele uyitholele iproduct noma ngabe kuphi ngiphinde ngibonge futhi kulabo abaordayo online ngiyabonga kakhulu Nkosi yami umsebenzi eniwenzayo muhle ngiyathemba futhi nani ukuthi nisajabulile kwenzeka yonke lento lengisuke ngiyishilo la endlini ngoba iproduct yami le akukho la engafiki khona akukho nje la engafiki ingena yonke indaba bese ngivala nganazo ezimnandi ukhona umfowethu othi uphuphe nomcancatha nganansi imbazo akwengilichaze nje leliphupho hayi ukuthi bengucancatha ke mne wethu ngoba siphambene yini cha bakhona engiphambene nabo ngizobabhokoda ke nje bona ngomkhonto ngeke ngibacancatha wena ade ngucancatha nje bengiwelapha hayi ukuthi ngucancatha ngoba siphambene yini mne wethu impilo phela le impilo nje uphupha nje ukuthi ngikuthi nje qobo ngisephela ngixosha le moya le eseduze kwakho ukuthi ayikhweshe nje ihambele ekudeni nawe ingasondeli eduzane ihambe nje phela ivalelise wena wabona umuzo onamatshe omgodi ebaleni kugijima komantindane ukuhambe kugijime kuphela ispeed kubaleka manje ke nawe ngisuke ngilekelela nje lapho hayi lo ingane yami lo hayi wena angisuke ngakugqilaza ngisuke nje ngikulula nje bakhona
bakhona ngibagqilazayo bakhona ngizobagqilaza futhi kodwa ngenhlanhla enkulu akusibona abala local abangale bafike ngama-passport futhi nakhona hayi ukuthi bafike ngama-passport nje yilaba lo oyiphi idlameni iphi ufuna babe idlameni yibo-ke lapha ngiphe kwabo ngizobagqilaza kakhulu hayi wena ngwasekhaya hayi lutho ngwasekhaya wena hayi ngugqilaza. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise anenzele umusa anenzele ufefe emakhaya nisazothola ama-product njengoba nje niwafuna kuzokwenzeka konke nikufuna laphandle. Ngibonga kakhulu Nkosi yami angazi uyazi lapha eKapa bakithi angazi uthini babakithi kanti yini ukom nje lapha eKapa bakithi why kanti ningangizwa bakithi ukom kanti ukom nje lapha eKapa bakithi ngithe njani ngizamele phela bakithi bakithi ningizamele nje bakithi indlu lapho ngizofike nje ngiyihlalele akumndeni akubangane laphana eKapa abangilandelayo nabafuna usizo ngisho ukuthi hawu bakithi niphile nje nime njalo mzoseKapa nime njalo nje mzoseKapa nalapha ngikhohlelana le ndawo bakithi Port Elizabeth eZwide hayi nime njalo lapha eZwide ngiyanithanda bakithi Zwide lapha eZwide lapho hayi Motherwell lapho nginithanda ukufa lapho nje lapho uyabona nje mawujika uthi lapho uphinde ujika uthi bese uyangena nginithanda ukufa lapho Zwide Swaziland nginithanda ukufa bese ngibuyela emzini wonke yase-Eastern Cape umzi wase-Eastern Cape man akwani ngitholele nje oyedwa umuntu efonele nansi yana inombolo le it's 0732196664 athi nje ucela ukuthi amele wonke umzi wase-Eastern Cape ekutheni mangifuna ukuxhumana nomzi wase-Eastern Cape ngiyoxhumana naye ngoba Nkosi yami isupport elaphana yinkulu manje ngiyafisa ukuthi ngazi ukuthi niphila kanjani futhi after yonke into esiyenzile ngiyafisa ukuthi ngikwazi lokho why ngifisa ukwazi lokho angithi kumele silandelane sibonane phela sazane enthawu Nkosi yami laphana sekuhambe kanjani sekuhambe kwafikaphi ngalawo mazwi lawo ngithi uNkulunkulu akanibusisa anenzele ufefe njalo bese ngithi kulabo abafuna ukuzenza mina sengwe ngabuka kuyimanga laphandle abantu baphela akumalukhu kuningi nje kuyenzeka laphandle ngibongisa ke kodwa umphakathi ngoba kusho ukuthi into engiyenzayo yinhle ngiyawubongisa nje umphakathi kakhulu wonke umhlaba wonke ozuzayo nabafowethu bonke labo engisebenza nabo ezodokotela nabo ngiyawubonga umsebenzi eniwenzayo bodokotela umhlaba wonke ngiyanibonga ngoba kukhomba ukuthi niyabuka nginalento ke mina ethi into enhle ufuna ukuthi uyithathe mangabe uyibona yenziwe lokuthi nje niloniphilisa abantu nilandela nane nenza into enhle leyo ngishayela ikhwela elithi wonke umelaphi ukubane kuya ngami ngiyafuna ukuthi phela sibuyele emphakathini bakithi siyophosa ngesandla selule isandla ebantwini esibasizayo ngalokho nje uNkulunkulu akanibusise nani bododela hayi ngoba ngiyabona hayi kubi laphandle hayi kubi kunzima kubanzi phansi sekusho ukuthi nje busisekani bafowethu umsebenzi wenu eniwenzayo muhle keep it up kuloko enikwenzayo abantu esibasizayo asibanakekele ngalendlela ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ngiyabonga.